ntombi angasengishela phela uhamba ukubona ayikubhinqa ngahlangana nentombi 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 angasengishela phela Sanibonani bathanda umculo kaMaskandi akuzonke indawo lapho ukuthi kufikelela khona umculo wesintu obingelelayo uMadlenga washesi abaningi bamazi esikoleni soba futhi namhlanje ngizonethulela album yami ezophuma ngomhla ka-1 kuNovember so isihloko sale album lesi esithi amasoka amahlanu isihloko se album ngicabanga ukuthi mangawethulela nje kwezinye kweyingoma ezikhona lana kungasho umlanga but i-album mangakutshela nje kuwukuthi uzothola umyalezo uthola ingoma zothando uzothola futhi nengoma ezishingayo ingoma zezinsizwa nje zokujabula so ngoba mina ngumfana ongenasho umlandaba ngithanda ukwanda kakhulu esizozibonela kuyona i-album ethemba ukuthi nizoyithokozela ngicela i-support kubo bonke abantu ezothi i-video promo ifikelele kubo. I was gonna say Mangushe, I was gonna say
ukuhamba ukubona ike ngahlangana lentombi ndiyangazenzela ukuhamba ukubona ike ngahlangana lentombi ndiyangazenzela ayi ukuhamba ukubona ayi ukubhinqa ngahlangana lentombi ndiyangazenzela yakhulumisa yakhulumisile ongabafundanga abantu abafundanga abantu sitshele kanzima yakhulumisile ongabafundanga abantu